Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuphi nakuBlack Fire khona lo mbukiso igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Ngiyanamkela kuhlelo esibiza ngokuthi izigameko ezempilo. Namhlanje ngivakashela ubhuti wami ungichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani nanokuthi ke ingabe usahila yini. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo njani sisi? Ngiyaphila kunjani? Hayi ngiyaphila kakhulu. Ngikhona nami ngicela igama nesibongo nendawo ohlala kuyona njengamanje. Igama nguThalente Ngwenya ngihlala eKaSandi. Ngonya. Ngwenya. Oh Ngwenya. Ababa Ngwenya konje? Umtimando bambo olunye uhlase. Ya. Mothi hlase shuthi no sibisi uyangena. Awukho ezithakazeleni kodwa nje mhlambe samoya sama uyangena. Oh okay. Kodwa vele sonke emhlabeni sabandawonye. So no serious yazi ukuthola ukuthi ukufaniswe nomuntu uthi uthi uyambuza ukuthi waba isibongo asho isibongo sakwenye indawo kodwa ukuthi nawe uyambuka ibungu yafana nje nalomuntu you understand so sonke emhlabeni vele sabandawonye sonke nje zinganza uNkulunkulu kuphelela lapho so ukhulele kuphi ngiyathini ngiqhamuka vele la kaSandi ngikhulele khona nje straight kaSandi yes kodwa ke uqhamuka nje ogogo nomkhulu baqhamuka khona le Mnambithi yes okay so benjani impilo usakhula yona bengekho nzima kakhulu kodwa nje yabe khona lokho uthi akuyashizwa lapha empilweni kodwa nje yabe ku right kakhulu khule phansi kwesandla sabazali bobo u2 khule esandleni sesandla sama uma yes okay ubaba uyamazi ngiyamazi yeah uhlalile naye kancane noma ngisanda kumthola manje okay yeah okay kulungile ngitshele ke bagila ngani sesiwami waqala yabona nje ukuthi kunzima izanazi ngembe sikuwa kwaba nosuku olumbi nje kakhulu ekhaya nje sike sahlaselwa isipokwe yes kanjani so bekunezinto ezijwayele ukwenzeka nje ekhaya thola ukuthi njalo nje ebusuku asilali kubhizi nje kwizithe etafuleni ziyakhala kanjalo and then lesipoko besisenza umonakalo omkhulu ngabona ukuthi besilala nabantu abakhona kulapho kulendlu le esilala kuyona nathi hibo beyenziwa yini lo mhlawumbe khona umuntu wasekhaya owadlula emhlabeni and mhlawumbe izinto zakhe zenzekanga kahle ngokulokhuzana ngokuhamba nje silandela uma wagcina ehambile yilokhuzana nesangumeni obuza ukuthi kwenzakala ngoba lesipoko lesi besihlaba nje wonke umuntu osegcekeni noma kuthiwa sivakasheliwe nje besingadlali nje impela besikhetha ubulili besingakhethi zonke imuntu umuntu nje bevuka nje emanzini ekseni cha ukuthi khona nje into la nathi so ngitshela kahle yini ke BP mhlambe enibona ngayo ukuthi okay sesifikile ke manje bekwenzakalani yeah bengikhona la ukushaqa inwele so uyazi mase kushaqa inwele and then ubuthongo uzobani sengathi kumnandi yabo then ke qala kodwa aqale kube ngathi kuzokunyakaza amabhodwe yabo nje thola ukuthi uyazi ngathi khona into ophaka but awuzwa lutho ngithi mhlambe ngisole mhlambe usisi wami mhlambe ubani mhlambe uphaka ebusuku nasemini nje beyenzeka lento le hayi mina bengenze bewasebusuku nje kuphela ebusuku kuphela yes hibo so manje siniyabheka ekitchen niyezwe ngazo zikhona umuntu othinta amabhodo anibona umuntu sibona ukuthi so bokuthi mhlambe khona ovukile mhlambe uzovuka umange example kuzothulakala lesi sikhathi but mhlambe ukuthi uhamba olala akuphinde futhi uqhube umsindo yes so bekuwukuthi kushaqa inwele mesifikile lento unyakaza amabhodo ekitchen phela mhlawumbe ukuthi bekuduka imali endlini ngoba ngeke ngizwe abanye bekhuluma ngokuhlupheka ipokwe bathi kuduka imali endlini bengaduki lutho lapha ngoba bekulokhuzana nje unyakaza izinto endlini masiba nokuthi ke silokhuzana silala nathi nge straight kwazivuka simanzi yabo nje and then futhi uthavuke sami kubhlungu iphathi ethile emzimbeni ngiqake nami uthi hayibo kwenzakalani yabo so nike naqala ukunothisa nini ukuthi hayibo isipokwe lesi senza zonke lezi zinto sihlalile nje kakhulu silo sithi hayi mhlamba yabo uthi zamaphupha amabi uthi umuntu uphuphile and then sekuphela inyanga then sabona ukuthi hayi ngeke khona into ekhona la yabo ukuthi siyavuka isikhathi kuphekiwe kodwa sazi ukuthi kupheke bani evuthiwe amabhodo yes nikudle lokho kudla cha besingakudli ngenhloso besibuzana ekseni ukuthi ubani ophekile so sabona ukuthi hayi khona into ekhona la endlini bekuphekwa kanjani kodwa bekuphekwa kahle noma
Yinjena ke navuka iphekiwe nje. Ngolunye usuku sake savuka nje kupheka ukhari omnandi nerice yabo ukuthi umuntu nje osile nje opheke nje into eqondile yabo but besibuzana ukuthi ubani ophekile and then akekho wazi ukuthi ubani ophekile. Sometimes sithi siyavuka kukliniwe. Hayibo. Yabo. So besilonge ibuza nami ukuthi hayi ngeke la ahlala. Lesi siboko esikhuthele. Uyabona uyangimangaza kakhulu nje nami ukuthi kwenzakalani. So umana ke sidecide ukuthi sambe selokhuzana senyangeni. Then ke sasihamba sibike nje bangizokisho nje ukuthi nalo udaba sivele into kanje nakanje nakanje. So kwase kumele kuhlolweke lezi zinto zezizulu. Then makuhlola kahle sekuyatholakala ukuthi ha lo muntu owenza lo ugogo kahle kahle. Ugogo. Yes. Ozaluma. Angazi ke lezi zinto lezi zakudala ekhaya thola ukuthi uma kanjani njani tontoni yabo lezi zinto zakudala. Kodwa nje bathi ugogo. Yes, bathi ugogo nje wamdala nje impela. Manje bathi wayelala na wonke umuntu egcikeni. Yabona lokho nje ekusayenye inkinga kodwa ke kwathi lokhuzana ugogo before ashone walala nomuntu ocushiwe. Sure. So njobela nomuntu ocushiwe washona vele becushiwe ngoba akekho umuntu wafika wathola usizo ngaleso sikhathi leso. So njobeleli nje ecushiwe waze washona ke becushile benombolo umuntu wakhe. So angazi kanje shuthi babambeka. Yes. Awi. So bazi baphelela lapho boba uthu noma ugogo kuphela. Bazi bo2 nje kahle kahle bahamba emhlabeni ngoba becuphene abatholanga nosizo nje kusanesikhathi. So base beshonela lapho then base betholakala sebeshonile. So nama ngazi kahle kahle ukuthi since sizwe lokhuzana ugogo kwenzakalana eze lokhuzana ihamba ifuna lo wesenza kanje nasekhaya yabo. Kaze kwabuhlungu. So lukhona usizo mhlambe ebese nitholile. Leyo nyanga leyo uma ayevakashelile alukho mhlawumbe usiza aphuma nalo. Ya kona noma litholwa asizo ukudambisa ukuthi lento le ingaloku ihlupha yonke kodwa nje okwamanje ngithi isa right. Okwamanje. Yes, angeke ngazi ke ukuhamba kwesikhathi kuzoba njani kodwa nje okwamanje kusa right yonke. Mhlawumbe mase ungihlebele nje uma wathi wayekiphi inyanga yayikuphi nendawo yakabani Sibongo. Izinto zabantu abadala ngibuye ngayinaki indaba zayibonga kodwa nje isemakhaya nje straight. Isemakhaya nje straight ngoba lezi inyanga zala eThekwini akayihamba. Yeah. Kahle vele ke ekhaya shuthi niyakhulelwa into zezulu. Ya sakholela kakhulu. Okay. So wena ke wawuvuka kubhlungu yiphiki iphathi ke kuwena ke ngoba nonke legcina nikuyona lento le wena ngesingawe ke ikuphi la wavuka khona kubhlungu emzimbeni. Siswami kodwa ke ungafihli. Ungangifihleli mina. Mina ungangifihleli. Wavuka kubhlungu kuphi? Manje intombazana kodwa ke nginsizwa ngifana na nginsizwa ngifana nawe ngingasho nje ukuthi ngathi ngiyavuka isikhathi ukuthi kubhlungu lento yami yangaphambili yabo ukuthi isikhathi ngiyavuka iqumbile ngimangale nami ukuthi iqumbiswa yini because njengomfana kuyenzeka uthola ukuthi uyavuka uthola ukuthi ubuvela uvukela sa understand njengabafana but isikhathi uyathola ukuthi uyavuka iqumbile futhi ibhlungu uyabo uyangiyaxaka nami ukuthi kwenzakalani kanti ilo muntu lo wathi la ebhizi nami ebusuku. So le nto le ilimaze kangakanani emoyeni? Ngiyabona ke manje ukuthi vele usuchazile ukuthi niye nasizakala and kusathulakele wamanje but ngaleso sikhathi kade kukwehlela kanjalo uye walimala kangakanani? Bengilimele kakhulu and futhi bengisaba nje angifuni ukungasho. Bengilibele nje kakhulu ngisaba nangokuthi nje yonke into ade yenzekala kumina bengihlehlisela kakhulu namantombazana ukuthi angisathandwe emphakathini yabo ngibuka nje umuntu omubi yabo so nje bengisho ukuthi bengifana umuntu osenamathunzi amnyama yabo yonke namabhadi yonke nje lonto le bekuna intombi ngaleso sikhathi ya bikhona yona mhlambe lento lebeyenzeka kwena bingevi iphazamisa ubudlelwana bakho nayo. Ngathini bengingekho mhlambe lethi match ukuthi siyalokhuza kodwa nje wona bese niqala unokungibalekela ngithi ngiyafuna ngithi baby sihlangana endawo nokuthi yona nje ivele ithi ibhizi bihlezi nje njalo bengithinta ilokuthi ibhizi nje yona benike nithandaza kodwa nonke ekhaya
Mhlambe mase ni embedeni nonke uthola ukuthi niyahlangana mhlambe dining niyaguqa nonke. Bese ke sifika leso sikhathi. Ukuthandaza sagcina ngokuthandaza kusakhona bona abantu abadala since njengomgogo nomkhulu sagcina lapho since kusela abantu abanjengoma ekhaya bengasathandi kodwa siyasonta but asithandazi mase kulalo. Oh anithandazi nonke kodwa ya esontweni. Oh okay. Ish. Angazi. Bathi-ke ngesingawe ungathini kumuntu obhekene nalesi simo and esisamhlupha namanje? Ukuthi sinzima kakhulu lento lengihlalela ngifisi nangokuthi ivelele omunye umuntu kodwa ke umuntu obhekane nalento le akukho kunye ukushesha phuthume nje athola usizo ezinyangeni nasezankhumeni ngoba ibona vele abantu abajwayele ukukhipha lezi zinto ngoba odokotela basebenza kakhulu ngilokhuzana kwe-scientist yabo so abantu abaphansi nje vele ukuthi khona inkinga lapho ikusiza kakhulu izangoma nezinyanga so it's better nje kuyena ukuthi aye ezinyangeni athenda izinto zesiZulu. Yes. Uyakholelwa emthandazweni? Ngoba ngumuntu olokhuza nokungikholela kakhulu. Ukuthi nokuthandaza kusiyona into yami manje kanjani manje? What do you mean akuyonto yakho? Ngathini ugogo wahamba vele esemncane so ukuthandaza. Usemncane wena? Ngakuthanda ngisemncane so ngithe ngikhula uma besontweni. So bengalo ngilandelela kakhulu uthi esontweni bengilokho ihambela indawo zami nje nami. So ngingenandaba nomkhuleko. So but into yami nje engizama ukisho la ukuthi bengikholela kakhulu edlozini. Because bekuthiwa kwenza umsebenzi omncane ekhaya kuyahlatshwa bengenza sure ukuthi ngiyaba khona. Yabo. But mase kuthandazwa ngabo 6 iqala lapho ke inkinga. That's why nasekhaya uthola ukuthi wagcina isipheli into yokuthandaza njalo ngo6. But kulesi simo lesi kade sinehlele ekhaya awufundanga ukuthandaza ngaleso sikhathi. Manje ngifuna ungasho impela sengiyathandaza. Ya sengiyathandaza impela nje neyiwasho ke ngiyayisebenzisa njengoba beshilo ukuthi kufanele sigeze yonke into londoze so sizoba right siqhubeke sibe nezinhlanhla. Let's hope isimo singcono manje and nasekuhambeni kwesikhathi kuzobe sisangcono nilapheke kahle idlule ingaphindi yenzeke. Yeah. Sabonga kakhulu sisivashela ukuhlela lethu. Ngibonga mina kakhulu. Mbukele lapha ekhaya. Yo, angazi kunzima. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, share. Ngiyanithela kakhulu mina. Bye. It's the Black Life TV.